3 1 start. Yena besilo nebendlovu enamandla lalela ke. Ngihleli nezinsizwa njengamanje. Sidadla senyama safela masonto bazendizakhulumisa. Hayi mina ngiyaxaya ukuthi kanti mina bengifundise udokotela. Ngibona ufaka ubhantshe kodwa ngale kwakhe unensizwa ukhanyile sizwe emsakazo neminingi. Kodwa bese kuba umfundisi wethu uNgwane umfundisi uSondiya kaPhusheke. Sondiya. Baba, uyaphila baba? Uyaphila mfundisi. Bingelela isizwe baba. Ngiyabingelela isizwe sonke. Hey. Enhla nasezantsi. Baba. Hey, lapha Ejozini. Athi samana insizwa udokotela uThufa. Uyazi kanjani insizwa le? Ngoba ngathi uyazidala lensizwa. Insizwa ayisazale ngidala. Uma kodwa sesizudlaka naso manje. Abela mkhulu. Ihamba kunzima ngize ngifuze ukukhaya wendoda. Hey uzofa phela manje. Ikishenge into mase indwana mase zingibambe zingene emzini wami. Hey ufuna ngikhiphe iphoko endlini. Hey phuma naso ngesipho. Isipho ngesikipha phansi. Yabona laba abasipho abanephoko abangalala emakhaya. Yebo. Abeze kunango. Ungayibhala incwadi ngosipiya. Ngayibhala incwadi ngosipiya, ngayibhala incwadi igcwale. Igcwale incwadi ngosipiya. So abantu abeze ngosipiya uyasiza kakhulu. Yebo. Wabona manje izinga kulona phezulu kakhulu. Kunalela zesikalo kwazana ngisanda ukubona impilo yakho ukuthi iya ngokushintsha yaphezulu kakhulu yashintsha kakhulu. Ngifike kunake indoda ke mina ke esalina kakhulu. Yebo. Sathi mathela bezwe ngiphapha ngoba sizona nawe. Yebo. So kodwa ngokwempilo noNkulunkulu angethongo. uNkulunkulu nethopheke umuntu ufuna kuphile kanjani Hayi sizokahle bese kuba insizwa futhi eduzane ubona phana ukhanyile kanyile. MC sinibingelele kakhulu MC. Ngibona ufaka ibhanti usukhozi ihombo nomkhulu ukuthi mina lizona isibhodi lamkhulu. Kunjani phela mfowethu njengokusho nje ngiyona phela i-head of security kwaKaPhulu. Sisebenzisana kahle kakhulu mfethu. Sambamanga kuningi phela uyazi nawe empilweni mfethu kunama challenges. Nayo uyayibona lo nto. Yeah. Kodwa esibongayo ukuthi impatho ikhona usiphethe kahle. Nabantu bebandla futhi okuyibona abasiza sisijabule kakhulu ukuthi masibona abantu befika ekhaya abasiza indaba hambe bangiphila angafika ekhaya laphana ngakufica uhlinzi inkabe enkulu laphana inkomo angifica ngigcwele nezinsizwa laphana ngakufica ungakhulumi ngisho ukhulumeka laphana kuyasho ukuthi dry pants ikhona ku 2+2 ya kunjalo impela MC lapha ekhaya komkhulu inkomo futhi ifana nenkulu mangabe ufika uzobona umkhulu ekhaya noma mhlawumbe okanye ngokuthi mhlawumbe uphila akancane ukuthi yathi anihlambe ngani inkomo udliwe nje ekhaya kwenza ushebo vele kube mnandi Kake senyama safela mosele mkhulu abantu babelindele wena basebelindele indoda enkulu nomkhaba indoda ethi bayihamba sakuyofe kodwa baqhamuka bese vele qhamuka wena mkhulu nebhanshi lakho nomkhele wakho prophetical mkhulu bingelela isizwe 2+2 channel ngokuzithoba kakhulu bantu bakaNkulunkulu esizweni sonke. Yisi isigadla senyama lesafela emazweni. Indoda ethanda ukuthakatha nokuphoqa izinto empilweni. Nkosi yami, mina ngikushoyo kubantu. Abantu abasukumela impilo zabo bangibone. Umuntu angahlala azabone nenkinga. Mina ngudokotela wodokotela. Dokotela. Hayi khona manje yonke into oyifuna uzoyithola. Ngakho ke ngithi mina abantu abasukumela impilo zabo bangithinte bazokwazi ukuphila. Uthi babushenge esaqala ukwazi noma sekubona manje ubona impilo yakhe ishintshile thina ukuphala kwakho ubuka nje level osokuyona ukuthi khona izinto esezishintshile esezikhona 2+2 ushenge umholi ebandleni lamaZayona ngike ngaphila kakhulu naye esikhathini ngokwenkonzo engikhulisa ngoba emdala kimi ungikhulise kakhulu namuhla nginebandla engeke naye azathi akhona ukuthi lihambelane nelanga elami likhulu phela angithi yena ushenge yena ukuthi yena enkonzweni usebenzisa iBhayibheli uyangizwa ukuthi ngithini ushenge usebenzisa iBhayibheli enkonzweni yena akafuni kube nesikhuthaza akafuni ngempela ngamncenga kaningi ngaze ngapha sesigabeni nami ukuthi ngikhethwa uNkulunkulu angikhethwanga ngabantu ngakhethwa uNkulunkulu ukuthi nami ngibe nebandla kaNkulunkulu uyangizwa kodwa ke ngiyaya nje enkonzweni mina okwama ngifana noshenge othembele eBhayibhelini mina ngiyathakatha
mina ngiyalala sonto kupha funa sikhulume iqiniso singadungisa abantu ngoba kusasa sizoma kuphambi kwabantu sithi hayi uyingcwele ebusuku mina ngithi uyingcwele ngishunqisa isibungu esontweni uyangizwa ukuthi ngithini asibanike phela indlela yokuthi abantu naba basukuma abafuna ukusukuma kusala umuntu ongafuni ukusukuma manje ke mina uzungibona nje ngifaka intolibhathi namhlanje ngoba vele mina inkosi yami ngiphila kuyo yonke into ezisemhlabeni ephilisayo akukho enginqabayo ngivuma konke hayi bafethu sikake siyamsafela mose nazi inombolo mkhulu asibanikeze inombolo sethekwini izikolbanana sila esikhona khona usuke khozini umkhulu namhlanje kade ezonikeza abantu ukuphila namanje mkhulu prophetically ngathi khona into ekhona ngishilo ngathi khona emfundisi usushilo hayi likhona iwayi asibanike kunabafundisi abafuna ukukhuphula amabandla abo ngabalekelela nabo kunyuka into zabo mkhulu ngibahlonipha kakhulu ke ngikhuluma okuningi okwabo sikhuluma efonini yebo ngiyamhlonipha umfundisi ngihlonipha nesithunzi sawo ngisho bafika nje kodwa nabo phela bakithi ababuye baqedisa imithetho bangadukisa abantu kakhulu kwajona into uyabona kwajo good ibamba uyabona kwajo good nathi inombolo asibanike mkhulu inombolo nje phela